VMTv viewers, sesifikile sesikhona. Ngase kwenzeka ukuthi usibukela ku YouTube, ngase kwenzeka ukuthi usibukela ku cellphone yakho, mhlawumbe usemsebenzini la usebenza khona, usemotweni oyidrivayo, awunethezeke usibukele. You are watching Kulotshiwe ishow le ekhuluma ngamaKristu, ishow lo ezodila nezinto eziningi, ishow le ebhekene nabantu abaningi abahlukene, ishow le ezokukhuthaza ezokwenza ukuthi ugcine uyilento ofisa ukuba yona empilweni. I am your host Apostle D.E Mabaso. I'm not alone today. Sine guest yethu khona phakathi kwethu. Mama, can you please introduce yourself? Sicela uzethule. Ngiyibonga kakhulu kuMapostle Mabasa, ngiyabingelela kakhulu ababukeli beVMTv, ngiyabingelela kakhulu egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Lo nibingelelayo uMama Majola, uMangema ngokuzalwa eMelmoti, kodwa ngokushumayela ivangeli nokwakha ngila esikhawini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osimemela ukuthi sihlanganyele kanye nani. Sisazobuka nje izinto lezi nalezi eziyeza lahlekisa ubukhona bukaNkulunkulu. Amen. Kulotshiwe, Sakha Ikhaya, Sakha unembeza, Sakha nje umuntu ukuze kugcineni kosuku kulunge umphakathi. Naku konakala mvangeli kaNkulunkulu, naku konakala ebandleni kaNkulunkulu sikhona sibhekile. Kuyiqiniso ukuthi uMapostle Paul uthe ngesikhathi ngisewumntwana ngeziswa okwakho umntwana, kodwa ngithe sengikhulile futhi ngaphinda ngenzisa okwendoda esikhulile. Ake sikhulume, isihloko sethu namhlanje sithi mawami konakale iphi ebandleni likaKristu, ngoba khona konakele ziningi izinto ezingahambi kahle. Ngibonga kakhulu ngesihloko ophezukwaso umpostoli. Konakele kakhulu ebandleni likaNkulunkulu thina amaKristu. Uhambe omubi wangena wantshontsha ubukhona bukaNkulunkulu, wantshontsha amehlo kamoya ezingcekwini zakhe, zagcina zihluleka ukuba zibuze intando yakhe, zahamba ngokweziphiwo zahamba ngeziphiwo zabo. Bangabe besenayo lendlela lokuthi konke ngiyikho lensime ngikuyo kanye na ngimi la ngilidwa uNkulunkulu, kwaphenduka abagcotshwa ibona abalidwa uNkulunkulu, abasabuzi uNkulunkulu intando yakhe. Namhlanje na yikho sibona izimo sibabaza njengezwe. Izwe liyasifuna lisiboni, aliboni abazalwane bahambe balahleka, babuyela bathatha lezi zinto futhi bese bethe ziyihlazo, zabuyela endlini kaNkulunkulu. Kwalahleka nje nezingceku zesaba ukukhuluma iqiniso, nabazalwane baphenduka bekwazi ukuthi nabo bafaka izinto ezikwazi ukuthi izigcina ithenga umgcotsho kaNkulunkulu, akwazi kwesaba ukumela iqiniso, waphuma kuNkulunkulu ngalondlela mpostoli. Kuningi engakusho ngokuphuma kwebandla namhlanje njengoba sibona kungene lonke uhlobo lwamahlazo endlini kaNkulunkulu, sifana nabantu bezwe. Kwangena namalungelo, bayibona nisho besifazana nje abanjengama Majola babela bayibona sebelingana namadoda, kodwa izwi laNkulunkulu belithi bafazi thobelana amadodeni. Manje namhlanje kulahleka ukuthoba, kwalahleka nje ungamesabi uNkulunkulu. Lesikhathi umfazi lahlekelwa indawo yakhe, iposition, nobaba ugcine lahlekelwa ukumesaba nayo, ngoba kulahleke indaba yolahleke kumama nobaba, isukele ekhaya, konakele ekhaya kumama nabantwana, kwayongena lapha nebandleni kwavele kwamosheka kakhulu-ke ubukhona bukaNkulunkulu. Singaqhubeki mvangeli kaNkulunkulu, ngamanye amazwi uqonda ukusitshela ukuthi ibandla likaNkulunkulu akuzona indonga zezindlu la esikhonza khona, kodwa ibandla likaNkulunkulu abantu, futhi ibandla likaNkulunkulu alenziwa izo zonke izinto, lakhiwa uyena uNkulunkulu umnikazi walo. Kusho ukuthi ngokuchaza kwakho konakale ekuthenini
abantu abakhiwa uNkulunkulu balahlekelana noNkulunkulu obadalile, balahlekelana nomnikazi wabo. Amen, mpostoli. Abantu ibandla libe yibandla ngoba uNkulunkulu ebize inceku yaphuma yalanda lesi sizwe sakhe. Ukulahleka komgcotshwa kaNkulunkulu kuye yikho lokho kulahlekise ibandla likaNkulunkulu, kulahleke abantu abayizethenjwa ikaNkulunkulu. Ngibeke nje ngokusobala mpostoli, namhlanje sibona amahlazo amakhulu enzeka endlini kaNkulunkulu. Sithola ukuthi zonke izinto lezi ezilihlazo siyithola zesabeke nosho ukuthi siyikhulume. Kugcwele lonke uhlobo lwamanyala endlini kaNkulunkulu. Yini engahlalisa uNkulunkulu umpostoli? Yini engemenza ukuthi azinze ngoba abagcotshwa abaphenduki. Noma ungathi uyaya noma ngabe kuthi uyaboniswa athi pho uma uNkulunkulu engasebenza kanjani ngami izinto ezingaka avela aphakame kakhulu, abese uthola ukuthi ibandla laNkulunkulu lilahleka ngokulimala ngoba uSathane engenile wakhipha amehlo kwindoda kaNkulunkulu noma yini incekukazi kaNkulunkulu. Uthola ukuthi umgcotshwa kaNkulunkulu owethenjiwe izulu uyena oganga ngezimvu kaNkulunkulu. Kutholakala ihlazo ukuthi umuntu kaNkulunkulu kubonakala ukuthi uyena oganga phakathi endlini kaNkulunkulu. So ngalondlela izinto njengalokhu mangase ngibheka nje ngithi impostoli ke sibuyele lapha ensimini yase-Eden ukuthi lesikhathi sebonakele bona kuqali bayabaleka. Lo wesifazane mayesanikeza indoda yakhe iyadla ngokuphuthuma ke nje uma ngabe sefika uNkulunkulu la ensimini. Adam uphi? uAdam uthi uyena kunobazibona ukuthi onile. uAdam uthi lo wesifazane ongiphe yena ngokwamanje uma ungayibuka lo ndaba le ichaza ukuthi kusho ukuthi uAdam usola uNkulunkulu ukuthi ungiphe lo mfazi ongiphe yena. Akasola ukuthi baba ngonile ilento ke egcwele emabandleni ukuthi ayivumi ingceke ukubona ukuthi zonile, ayivumi ingcekukazi ukuthi zonile. Nisho uqobo lo mama bafundisi namhlanje bahlezi endaweni kaNkulunkulu njengomama Ndlovukazi, abahlezi njengomama oSara okuthiwa asibukeni kubo, abahlonipha abagcotshwa bethi inkosi yami le, ba-acta njengomama bezwe. So ke nje ngilapha ukuthi uEva naye uthi uEva akaxolisi ukhomba inyoka. Lento eshaya ebandleni uthi silahlekelwe kuyithoba njoba izwi laNkulunkulu lithi abantu bami bazithobe lapha kwiSironika chapter 7. Kungena izifo, kungena bonke ubutha. Namhlanje siyakhala siyababaza zonke sibabaza njengezwe, izwe liyasifuna lisiboni ngoba kulahleke ubuNkulunkulu kithi. Kulahleke ubukhona bobuNkulunkulu kithi. Simvumile yebo uJesu umpostoli uyinkosi enhlizweni. Abantu abasaboni bathi kuyafana ukusindiswa nongasindiswa, asihlukaniseki ngoba thina sona ukudlula abantu bezwe bethi bayafika babuyele emuva befica insizwa zasebandleni ziyaqonywa, ziyaqomana, ziyaqomisa. Bafica insizwa zasebandleni zidla izono zithi cha sinamalungelo, nentombi ziyaphuma sithi siganisa intombi kanti intombi ziyajola zibulala izingane, sina sithi siganisa intombi into kanti intombi biganga. Kanti siganisa insizwa kanti insizwa ibijola nenye insizwa, siganisa intombi kanti siganisa intombi eyintombi, kukhala intombi enye lapha ebilana na. Ngicabanga ukuthi bezwa kahle amaKristu ukuthi cha indaba ikithi siye sathatha izono sathatha izwe sazolifaka siyipolitiki nje, sigcwele nje ubulwane, sigcwele ukuthi abantu abasiboni sikhona okwethu nje babukela bahle. Sithi cha asibuyele kuye uNkulunkulu. uNkulunkulu ulindile njengebandla lakho cha nina ningabantwana bakaNkulunkulu
asibuyeleni kuye ngoba uNkulunkulu ulinde thina nabosifazana uthi labo mama badinga uNkulunkulu lokhu babukeli bamabahle uyalidinga lolu hlobo lesifazana ohlakaniphile oluzoyincipha ukukhuluma lwandise ukukhuleka olungenakho ukubabaza kodwa lugcwele ukukhuleka kakhulu lukhuleka lifundisa namadodakazi alo namhlanje nampostoli ngiyaphinda impela ngiyagcizelela njengomama okhulile ukuthi esikubona namhlanje kuyajabulisa makujabula umuntu obuka ngenyama izulu lithini ngoba kuyenzeka abantu bakhulume kahle ngawe mpostoli wami kodwa izulu belikufulathela kuyenzeka bakhulume kahle ngomama Majola impela ngishayela udumo ngibongelwe noma ngena kusho izinto ezinhle ngami kodwa izulu belikhala ngami asibuyele kuye mpostoli ngiyaphinda nti mpostoli wami impela sibuyele kuye uNkulunkulu besabukela ababukela bahle beVMTv impela sibuyeleni kuye ithandazo ezulu amazulu asilindele sibhekiwe ezulwini. Amen. Ngame amazwi izinto ezonakele ebandleni kubuyele yanto yasensimini yaseEdeni mawami ngoba usho ukuthi uAdam wathi mayona uma uNkulunkulu esefika kuAdam uAdam akasa iblame akasayiphusheli kuye kodwa iblame yonke useyiphushela kuEva uNkulunkulu mayesebheka uEva iblame yonke akasayithatha iza kuye isiya enyokeni so ke njalo uma umuntu ona kodwa isone engasivumi engayivumeli yena ebheka ukuthi ngoniswe usibani bani kubaleka uNkulunkulu ngame amazwi mbukeli lapha ekhaya into ezokusiza ukuthi njalo mawona ungabheka abanye abantu ngoba wena uwedwa umele ubuNkulunkulu kulotshiwe